Awusesinza ukhale manje. Mina sengikhumbule imali. Hayi sorry shem sesi shem. Eh mara mara kutolunga shem. Kuwe mama usasekhona. Mara sesi shem yabona uma ukhala so nami ungento ukuthi ngikhale shem. Congakhali kutolunga. Solo kwafela abantu bahlukumene nomntwana khona ahlukumene akasiphathi kahle njengasesi wakhe njengabhuti wakhe. Nalo licebo sisi. Indzaba kusasa singavele sithathe Angasikhona ekuhamba indlu yamake le indlu yamake sele mina nawe makuyolala kanjani ngokuthula ngabe sesihambile la. Esesicabangisise kahle shem. Kumele ke sihambe. Labantu bayahlukubeda lana. Ngiyakucela shem sisi wami ngiyakucela ngiyakuncenga. Kuba uyazi ukuthi mama wathini wathi ngikhathi bekagula wasitsha ukuthi le ndlu le singayishisi igadi. Mara sisi ngoba uyati ukuthi nawe lapho bengingekho. Hambani. Mama Watshela wena. Hambani. Hey, ngasolo nikhuluma nodwa. Gezi, Wenza umbuto ukuthi ngigeze. ngiyabona phela ngisho ngiva phuma. Ngadi phela. Uyangisukela manje. Uyangisukela. Nematinga vele. Yini Bathi ngisukelela? bahlala bangigeza ukhalelani shem. Yo, asike shem makwakushila emhlabeni. Mina mama ukhona. Manje umentani sisi wami so umentani so mama. Ngiyamthulisa nje uchachela kanhloko shem. Buka buka ungambambi so phela hayi man. Ha. Wena ngikhulumi nawe wena. Angisho lo mntwana ufuna kuhlala la. Wena ufuna ukuhlala. Phuma ke. Phuma. Mina ngihamba naye ke kusasa ngeke ngeke solo Wena ngivume mina sesi wami. Ngapha mina sesi. Ngeke ngivume sesi wami so busy kuhlukubetwa nguwe. Oh. Thula bhuti thula. Sesi. Hey. Gcola ijezi labani? Labani amakhaya. Hey, nayi imihlola yami. Yathi angijwayela shem. Angijwayela shem. Eh baba phela ungambambi so ngisesi wami lo. Ngisesi wami lo. Usuke nje lana student sami. Usuke, usuke. Wena uyekele ukukhuluma into longatati.